This is Makiwa TV, usifiso wamtshalo okhulumayo, umagalela ngoJesu abanye begalela ngonyama. Sikhona endaweni yase Mount Sinai, la khona sikhona kwi event ye African National Congress, la khona izokhuluma nabantu besifazane bombutho kaKhongolose. Sinaye la u fundraiser we PTT kwi-province yaKwaZulu Natal, aphinde futhi abo MEC kumnyango u-Department of Health khona la KwaZulu Natal. Sikubingelele MEC uSimelane. Siyabingelela ngane kaMasimelane, siyabonga kakhulu ukuthi ninathi la namhlanje. Yes. Mhlambe siMakiwa TV nje besicela ukubuza ukuthi bekuyini behind umqondo wale event enhle kangaka sibonayo ne-engage nabantu besifazane basemzala Nxumalo region. Well, August inyanga lapho eSouth Africa siyaye sibungaze omama abantu besifazane. Sikwenza ke ngendlela ehlukahlukene. As the African National Congress siba nezinhlelo nathi zokuthi sibuyele komama, sibuyele emphakathini, sixoxa nje ngokuthi lolu suku noma into eyenzeka siyakhumbula ukuthi Women's Month usuka from Women's Day ongoyi9 zika August. Lapho omama ngo1956 abamasha khona. Manje ke siyayisithi inyanga every year nakulolu suku sikhumbuzane ukuthi we stand on the shoulders of giants. Ebese kuba i-opportunity yokuthi si reflect ukuthi sisukaphi, sikuphe sokwenzekile, kungakanani sokwenzekile, ikuphi okusadinga ukuthi kwenzeke ukuya phambili. Usually ke siyayisibe nento esibiza ngokuthi lecture, sihlale sifike sikhulume nomama bese sihamba. Kodwa kulonyaka sithatha isinqumo sokuthi la emzala yingani ngilenza emzala mhlawumbe ngiqale lapho yingoba ngowasemzala kodwa futhi ngaphezulu kwalokho iconstituency yami ila emzala Nxuma lokuyizululand okusho ukuthi ke izinhlelo zami zika ANC njenge constituency zila eZululand. So sithena sixoxa nobuholi buka ANC regionini savumelana ukuthi hayi asiyenze la eFryhead kodwa sibe nama delegates aqhama kumanye ama sub regions. So usuku lwa namhlanje ke silenze ngendlela ethanda ukuhluka kunendlela esijwayele ukwenza ngayo ngoba usually sifike sikhulume si deliver ispeech ebese siyahamba kuyahlukana kanjalo, but sithathe isinqumo this year ukuthi cha kuyafuna sibe ne-engagement nabantu besifazane kodwa ke i-engagement yethu sayenza ngendlela ehlukene, sayibiza ngokuthi sip and paint. So uyabona ke mama bebependa bephuza ama juice ngoba sisemhlanganweni bekuphuza ijuice basiphi ijuice, sixoxa nje izinto ezihlukahlukene, besixoxa ngezinto ezisiaffectayo njengabantu besifazane kwa ANC, siphinde sixoxa nje ngezinto ezisiaffectayo njengabantu besifazane emphakathini general, nokuthi sokwenze njani ukushintsha izimo esibhekene nazo, yini ekudinga siyenze ukushintsha izimo omama kwi-society generally ababhekene nayo. Uhlobo ke i-engagement le ebeyinhle kakhulu ngoba even abantu besifazane abancane badlulisile ukukhala kwabo ukuthi cha noma sikhuluma nje siwomama babona ngathi thina asibathathi serious, babona ngathi thina asibahloniphi, asikhulumi kahle nabo, asicreate environment yokuthi bakhule nomama nabo bakhuluma ukuthi cha nina njengabantu abasha nakho ku wrong enikwenzayo asilungiseni laphana. So i-session ebimnandi kakhulu, and out of this session sivumelene ne-leadership ukuthi sesoba nenye ke i-session lapho sesobe sesixoxa ke manje sesingena in detail, sikhulisana sidodisana ngoba phela igama lokudodisana igama elisetshenziswa yonke indawo, sidodisana singomama kule region ngoka ANC nanokwentuthuko ku developmental ngoba akusiza ukuthi sikhuluma ipolitiki kuphela, kufuna siphinde sikhuluma ukuthuthukisana ukuthi sithuthukisana kanjani ukuya phambili. Ngijabule kakhulu indlela awomama baphume ngayo nendlela aba-engage ngayo, kuyakhombisa ukuthi bebelambele iprogram efana nale. Yes, mhlambe siyabona yini ukuthi in the near future sibona mhlambe njengoba ne regroupa nje ningabantu besifazane kwaZulu Natal, sibone mhlambe in future sibone uhlalo ewe province ephuma kubantu besifazane, mhlambe lokho kunganithokozisa ningabantu besifazane kwaZulu Natal.
Well, enye yezinto esizilwelayo nje generally njengabantu besifazane kwa-ANC ukuthi abantu besifazane abanikezwe ithuba elilingana nabantu besilisa ebuholini. We know ukuthi abantu besifazane bane-capacity. We know ukuthi into ekwazi ukwenziwa abantu besilisa abawontanga bethu nathi siyakwazi ukuyenza. Nge-very same way sometimes sizenza kangcono ngoba thina siyakwazi ukumultitask. Bona they are not always able to do that. Yingakho eminyakeni edlule saphakamisa umama uNkosazana Dlamini Zuma njengomongameli ngoba sasithi sekufikile isikhathi sokuthi abantu besifazane bahole u-ANC. Siyakholela ukuthi sesifikile leso sikhathi. Sinethemba ke ukuthi uma sekuxoxwa kufika isikhathi sokuxoxa indaba yobuholi whether ka national kuse province noma kuphi kuyofika ekuthela abantu besifazane nabo babe kuleyo level yokuthi baphakanyiswe. Sithi omama noma abantu besifazane abakulungele nje ukudeputaza kuphela banayo icapacity yokuthi balide. Kodwa sikujabulelayo ke kule region njengoba kune task team yaka ANC phinde kube ne task team ye-Youth League sibonile ukuthi uconvener we-ANC Youth League uconvener usihlalo ke umuntu wesifazane ucoordinator onobhala kwa-ANC umuntu wesifazane so si happy kakhulu ke ngalokho siyathemba ukuthi uma sekufika isikhathi sokuthi bakhethe abantu abasha bakhethe nakwa-ANC regionini bazobakhetha kahle omama ukuthi bakwazi ukuthi bahole ngoba sikholela ukuthi banayo icapacity yokuhola.